zengensimbi la anginazo, namakopi anginawo, ineshumi anginazo. So ngihamba uyozama nje kwezinye iy'ndawo manje ngixolele madlamini. We ngingayona abantu bala. Hayi. Abantu kanjani? Hayi hayi. Foko ndodakazi nawe msizwana ndodana uzofika umfowenu la uSangoma ongazalwa uNyoko ngicela singamcwasi singambandululi naye useyisendelami sizwana yebo baba madladla khona ufuna ukubeka angiqale ngokubonga ithuba mina wami njengoba eseshilo ukuba buyi abantu bami ngizocela nimamukele umfowenu imali ke baba awusho lo Sangoma engimazi yangithi Usho yini impela kwemntama? Yo, yaqona bangenza inkinga la muntu sasihlemela lapha emlileni ngikakhumbula baba ngosuku umcimbi obisa kwamkhulu. Usangoma baba sisasibasela inyama lapha sayibasela inyama naye ngiyasonga ngochama ngale. Uma ngibuya kasekho bengingiyezwa kodwa kukhona into esishintshile nje sekuye ngazo simanje isibheka inyama ngaphakathi ayingivule ithi ngiphendule mangiyafika ufaka amagxolo umuntu nenyama yomswane khona lapha ebhodeni ashayicisa nenyama yenkomo ingangikhubuza leyo nto lapha abantu sebechele igxele asazi ukuthi kumele senzenjani Sangoma namanje ngikakhona ukuthi uSangoma wadla inkomo yonke kwaba mzimba omncane kanje ngese nisesohlala naye ngomuntu empilo yonke ungabulali izithombo zababa. ngifuna la kamkhulu kamkhisi base bengiyakela bathi ikhona la so ngendlini ngiyakubaba hayi wendoda emancane ubona bonke umkhize lapha ubona ukuthi badlule bonke uzongena kulowo umkhize uyamazi ubasa ukuthi uhlanya kanjani hawu kahle wabona ufika ngidida ke manje lo ngiyalelile uthi kamkhize la wena manje uthi kabazi kanti angekho kunebo wena nawo umfana wami kana ubasa umlungu wami nje ha nakho sakumlungu futhi wale kule ndawo nje abantu abamnyama kwalo umlungu manje uhlangene uthatha philo hayi wesitini lo msito uzwa manje leminyaka yini basi kulohlane liqhamatha lithawuzela la lithi ngizela kamkhize la sekhama lengidlula ngikuzuthu uhlanga yewe ngokubiza ngohlanga mina ngihlanga mfana wami ngoba ngihlanga ngempela mina utshela ngumele plus uzohlala hey bafo wena lo baba kade sifuna lendlu simile la silinde wena bafo awufika awasifuna phakathi sathi sebenze lapha step hayi mabasi ngoba sanqani basi yebo uthe umfowenu lo udidele manje lapho stilo ngoba phela isona isidoda sikamkhize lesiqobo wena ngoba ngiyabonga bafo ukuthi ungikhazelele yebo wena kanti yila
Tata mfano bafasaba sekuwinda bafuzo bonke akukhona emakhaya losuka osindelo bafo diro sabeni nawe yokukhuluma nawe asambe bafo manje osiphatha kanje bafo ayisesifikile ngiyadlula endlini nangu baba lo muntu esilosi awuyile awungangena ezulwini encane madoda esemhlabeni ubusiyom Hawu ndodana usufike phansi hawu uzoshana manje ufike angazi ukuthi ngikhathele kanjani yiba ngikhathele awukabe ngihamba ngifuna nomkhizi ndodana bengasho ukuthi hlala phansi hlala phezu kwasofa kanjani waseqaleni ngoba manje ngingahlala phansi mina manje ngangimolisa-ke manje ungakusho nje into esukuhlala phezu kwasofa manje yonto enithi sohlala nayo le everyday hayi ngeke ngisayikaphela lami hayi kodwa nawe bafo awuboni bafo akuhlalo kanjalo kusofa usungaze uhlale phezu kwasofa ngempela ngoba phela bafo uhlale kanje kusofa ubabona abantu endlini nezinto zosofa impela mina ngolena emakhaya ngaziyigcine nencane uyabona indaba yakho ikhululeka mntanami uzojwayela siyakwamukela uzomele ubafonele ekhaya usho ukuthi uhambe kahle usufikile hayo-ke inkinga yabona yonke mina ngifika nje le ndaweni abantu nokuthi ngaphuma ngibheke nje kule mizi efunisayo la ngakazi ngoba kanti asikho-ke isidingo salokho nathi foni uzoswayipha nje ubhekise phezulu iy'namba yikhona lapho engathi khona inkinga khona-ke manje ngiliphathanga phela ikhathi lokuswayipha la hey bafo indaba yakho bafaya sikankinga awuyiboni wena wewa sondela manje konpela ke labo ilona ke igumbi lakho lelibafela ukuba madlangana yabo uma uzokwenza kubekho into oyidingayo ke usongithinta ke ngobona ekuseni mina imonke lo labafu la wena laba hayi phuma baba wena labafu phuma bafo phuma khonzola usufuna wenzani phuma bafo ukade lapha bye bye okay madoda yini uzowazi mina hawu sokuthi yawe bathi ngawusabi nyamashosi awusathanda dlalenga angeke awangingaki angeke awayenzi boda angeke awe usathana dlale usathana dlalenga angeke awangingaki angeke ngezeni nkusa abangenzi boda
Uhlale nomama lo emakhaya. Mayethandaza nje. Awusathandaza ngami. Ngathi ngizwa izwe lonke le. Nomamezala yini? Angeke. Ngangithule. Mhlawumbe usalele. Ake silale nathi baba. Uzangathi cha. Sasamala fela. Awangenzi ibhola. Angeke. Awangenzaki khuzake. Hey Samo. Thola lapha umsindo. Shit. Ngiyaxolisa baba bengithi wenza inkonzo lapho ngathi hayi akunikele ngengoma yami khona uzokhonzisa kahle lapho uyabona Kodwa mina ngonani kumdali. Ngifika nje usufuna ukuxoxa izinto. Hawe, yazi sibengikhulu kanjani? Noma sikhulu. Sikhumbule kakhulu. I had a lovely weekend with a guy. Ngiphethe as a queen. Niyabona nini? Ngathi sinangikhohlwa nini? Ngifuna ngijole ngizonibhonya into engizovele ngenze. Nilande nalo details ngiphinde ngimbonye nani. Ngumsuzwana mina sengisangazi kahle. Nyahle.
Suzwana, bantu bona kavuki. Kanti belusa kanjani inkomo emakhaya mangabe salele ngalesikhathi? Phela baba usangoma la athola umbhede ezothi intofo ujela kulala esikhumbeni lapha ekhaya. Kodwa wathi ngimbheke baba. Weba. Hey, ngibona ngale usangisobona. Usani musondela. Hey. Usani. Uzobona. Bukani phela, bukani. Eyibonele umkhuba baba. Okay, ngazi usanjani. Hey, namu mntabanane ngiselethe. Soposha, uyapi? Awu. Kulele kanjani? Uyahlanya yini? Walalume. Ngokukholele kubo zabantu besifazane. Okay? Yes. Hayo manje baba. Uyazi ukuthi ubake kusho ukuthini baba? Kusho Kade kasho siyagula wena. Ngisala ngizoya eclinic nami. Okay, uchaza ukuthi mfana ntombazane. Usile nje. Khumbula yona lezi into oyigqokile wena. Ungaphinde igqoke into enje. Ungaphinde nje ugqoke into enje. Wena Suzwana, yebo baba. Sambe semoto. Yebo baba, asambe baba. Kodwa baba udriver mina namhlanje baba. Wena hamba usibeke nama truck baba. Unasisheshe namhlanje. Okusaya mina angikho gay. Angithathwa mina. Futhi angithathisa. Ngiyona i-adapter mina ithathwa i-charge na. Hawu, uthi ngigay mina. Tell me again, now, you tell me ukuthi ubani lo guy lo lakini. Come on, girl. Ungangitsheli nje usuchazela uhlanyelo sangoma. Oh, ngitshele yena uyini lakini. Seriously? Kanti sengiyaqala yini uma ukuthi ngifuna umazi yaba. I think you need to tell me more about him. I need details. Okay, fine. Sangoma uzalo ubaba komunye umama but ke sewashona uma wakhe. So behlala le emakhaya enquthu then ubaba ke waseyamlanda ke ezohlala nathi. Are you happy now? Interesting. I think izomela ngifonele ekhaya ngisho ukuthi I'll spend the week lana. So khona ngizomazi kahle and you will help me. Hey, are you serious right now? Hayi ngeke abantu awuyithandi ngeke ayibo. Wena namhlanje iTV azikho ezinto zayo ekhaya foqo lapho ubachamele bathanathi
Kanti khulileka mntanami, asikho isidingo saloko. Nansi ifoni, uzoswapha nje ubhekise phezulu, iy'namba yikhona lapho. Ngatoka kwasazana. Hey, madoda yazo ngizimgojoyi inkosi yami. Hayi ngithi ngizokusiza. Hayi. I-TV ayiswipe. Ngibonile wena kwasazana ngoba ngithi ngiyaswipe nje uyabona nje. Uma fingerprint yami impela aphelela ngifanga nje ukuthi ngiyabona sona. Hey, Ngingafundisa. Okay. Mningi nje futhi angifunda nini. Imali kusemsebenzini. Imali. Bese ngikhohle ukuthi ungawe emsebenzini yabo. Kodwa wathi lo wenza uphuzwa uyabona. Yaba incane. Izilingo eziningi lezilingo ufika kuziba umshayela amasayi lana inyanga yonke uthi uzabheka yibo noma ngenamba yakhe nje usiyangathapha sayiphelile ke phela inyanga nkosi yami usathane baningi emhlabeni sawathi ngishona lena nangu lo sathane sawathi ngivula iBhayibheli lami nangu lo sathane ngisize inkosi yami Stilo ngulo satsha sangoma mlungu amohlanya kanti wena uyabona Steve lohlakaza ke kuzwanga sanhlobo mfanami ngoba ngidinga usizo kuwe ukhala ngala makade kala ngobesi awusho lo phela mina ngikhala ngamehlo kwesisikhathi kuyenzeka futhi nomlomo phela uyekelele kwangukuthi ngikhalishwa yini awusho ke ngokudlala ngibekwe webantu awusuyabona lapha endlini kulelo ntombazane lo omuhle okumhlobo ukufuyani yabo yabo manje ntombazane lo ngizonkonza hayo ifuna ungikhosha intombazane ngavela ngathi mina no angazi ngoyenzela into ephuzwayo yabo ilapho-ke wena la ungena khona imaki ibambe lapha ngikusiza ngani angibakhothi mina abantu mina angishayi mina umushe style ufuna kukhothe wena silo yazi yangihlekisa angisho mina lokho uthi wena ngifuna ungikhothe mina stilo ngifuna ukuthi ungitshengise umfula la ngathola khona amanzi ngoba phela manje angiyazi umfula leyo ngiyazi nawe ngifika izolo la imali umfula amanzi umfula uhlangana namanzi angenza into ephuzwayo anastilo ngihlanye lapha uzongiphazamisa ushiya amanzi lendlini uzowafuna leminyango amanzi asendlini man asebathe kushona into zasemadolobheni yonke isendlini uyasufunda mfana wami usafika la sebathe kushona lena nangu lo sathane baningi osathane hayi inkosi impela hayi Hayi manje ntombazane. Umshaya kamele nje uzodlala. Kanti lutho ngisengizama umusebenzi ijuice. Yo, awuyashesha ke. Awusafunanga nokulinda nje. Hayi cha soba sikuthathile lo mhlanya lo. Yebo amadoda kanjena akavami
ungivamisile so nje fanele uyithathe khona uzoba happy nawe nje ufanele uzame uSteve. Hayi futhi ayiweke manje ke. Mina noStiro ngathi umbone nje uStiro ukuthi nombuka ngathi umzimba uyalunga. Hayi don't be harsh on you. So Thomas hambe wenza juice ngiyakutshela Lezo siswapha ijuice. letha. Sengiyeza imfusi yami manje. Bonis, ngizwa ngedala ngizwa kule juice. Hayi fanele uzwe. Phela lethusi le. Yenze wonke inhliziyo enhle. Inhliziyo emhlophe. Yebo nje umuntu lo alright nje. Ngathi mnandi. Yeah, something like domestos. Sango wathathe lamanzi osenzele ngayo ijuice. Athi niyazi mina ngiphumelele emakhaya. Angazi lutho ngezinto zedolobheni. Akithi. Wathathe Imani phela angichazi. Wo, imani. Kwenze njani? Uthi lo wena uthe akasenzele ijuice namanzi awakhe e-toilet. Sangoma ngitheni mina? Hayi, phela baba. Athi yazi ifehle.